liyachazwa lapha yabona plazing hayi ke shuthi sihlala nenkabi ngale sihlonse yiplango shuthi inquma abantu yabona shuthi naye sizama ukuzocasha lapha hlala nomfowabo hey ayihluphe kanje Sikusenje sikhuluma yodwa la. Hey wena ngakubulala nje ufunani la? Hey ndoda kusho ubile lapha. Usubaphoka mhlawumbe bacupha amathuna bayabaza abantu. Kufuna ukubhodloka manje uza ngapha ndoda. Yabo inkingi nomfowabo la sembambile. Hayi mina bafa umkhinyi umvala umoya lapha manje yabona. Kusho ubile manje hlake izosimo lezo. Hle silibhojozi ndoda la. Bojozi. Abantu mayingena kunina ke nilimaza. Ngoba kuyadluleka la mawuqinise kahle nje la ngehlombe. Bheka phezulu yabo. Awusibiza umfowabo uthi sizomlela ngamchitha athi hayi bana. Ngeke ufike nalo muntu wena omaziyo ngamchitha. Ngoba manje inkinga into ehlupha mesimvukile leyanto le emkhumbula umuntu ade emkhinya naye mhlawumbe uthi uyamsiza nimbambe inyawo ekwazi ukukhumbula ukuthi nangu lo wena athi umkhinya lapha wena uzala sekujaha umntafula lapho kuba yini manje uyabona ke simcaya kwakushubeka kakhulu yabona sidlule kulezo zimo ingakho nje content yami enesicaka abantu ngibona lenza segoli lapho uthi liyabhubha la uyabona nendlela enze emakhaya siqhathanisa yonke lento le manje uyithatha enye vele uma isiyenzeka kanje uthi mhlawumbe ukuyicoca futhi nakhona ya ngithi ukuthi ukuyifaka lamasalad uyabona ayi beyithanda abantu